Wayenze lethi ukuthi bekhona abavangeli nabashumayeli nabapostoli nabafundisi nabaprofeti. Wayenza ngoba ibandla lakhe fanele liphelele. And uma kwabonakala uNkulunkulu enza umsebenzi eveza isiphiwo kuwena, siyahlaselwa ukuze uyibone uyinothing uhambe ezonweni. Amen. Asukumeni sesihamba sizokhuleka. Sikhulekela ukuthi asilangazelele ubisi lwaphezulu. Asibe njengabantwana. Mina ngeke ngikhulekele nokuthi inkosi ivule iappetite kamoya. Uyabona ke uma ivule iappetite kamoya izwi awuhlukani nalo. IBhayibheli ulala nalo uvuke nalo. Ulibeka uzuqamele kulo. Ngoba uphila ngalo, ngoba uzophila ezwini. Uma lingekho izwi uzokweduka. Njalo usuku nosuku kumele ucele inkosi ikhulume nawe ngezwi. Uzudwebele ubeke idate. Ucela inkosi ukuthi ayikhombise ngawe. Alibonge igama lenkosi. Futhi uyimnxusa uNkulunkulu ukuthi uyamcela uyathanda ukuthi umsebenzele. Amen. Akukubi lokho abaningi bakubalekela. Bethi sengibona ngosithathaphi isikhathi. Lalela lesi sikhathi unabo kaNkulunkulu yena uzokunabo kwakho. Amen. Lesi sikhathi nje uphuma ufakaza ngoJesu. Yena uzothela isibusiso. Uzohamba kalula endleleni. Amen. Sohamba kalula indlela.